Ya bafowethu, kunalo mtshazi opetukile okuthiwa uSiqiniseko lo othanda ukuhlaziya iy'ngoma zabantu. Angikaze ngibone umuntu onesidina njengaloya muntu empilweni yami. Siyasebenza thina, senza imali, wena ubhizi uhlaziyana nemisebenzi yethu. Musa ukuzenza ungizwe, ungizwe abantu bayamthanda mhlaba wonke, ngisho phesheya unomlando ungizwe, ukhona emlandweni le phesheya, ngisho u-Obama uyamazi, izwe liyamthanda ungizwe, liyamazi umfo kaMchunu. Musa ukuzenza ungizwe, musa ukuzenza umacingwane. Iyangicika lento oyenzayo namfana ukuthi sithi masikhiphile ngaye ngikhulumele mina, ngakhipha i-album waqhamuka wena manje usuzopepereza manje ukhuluma amasimba laphana, ukhuluma impuphu namatamatisi, ufuna ukubukwa. Kusho ukuthi ngezinye indlela awunayo into yokukhuluma umphunga le njengakhiphanga i-album. Wena mfana siqiniseko mlomo wenja. Mina mfana wami ngifuna ukukutshela nje into eyodwa, mina ngiyashaya ngixoxele, mina angeke ngimele lokho ngithi bafowethu laba abakhuluma ngathi kabi kwi-social media, mina ngizokucinga nje kushaya, ngizokhipha futhi enye album uzokhuluma lamasimbo owasho last time, bona uzokwenzani. Mina ngizokushaya nje, hamba uyolivula icala uthi ngiyakuthreatenisha, ya hamba uyovula icase mawukuthi kanjani. Mina ngiyinsizwa mfana, ngiwathuma amaphoyisa, ngibathuma abanye abafana, ngizela mina ngizokushaya, ngithi umoshe mina, moshele mina phela, umoshelanga amaphoyisa, angiyena umuntu westate mina, mina ngiyakushaya nje ngikubhonye. Usathi uyaphuma lapha elokhuzana emkhukhwini la uhlala khona, ungithole ngibeka isitulo ngidla iy'nkobe lapha phambi komuzi, phambi kwendlu ngibeka isitulo, you understand, ngidla iy'nkobe ngikulindile, ngifike ekuthanga ngakulinda, ngifuna ukukushaya nje, uphinde futhi wenze lamasimba la wenza wena. Wena ayikho into oyaziyo, uyinja, you understand. Wakhuliswa umuntu omandla kakhulu emlonyeni, ingakho so ezinye insizwa ziyasebenza zenza imali, wena uqhamuka usuzonya uvula umdidi uyanya. Ha, siyasebenza thina, wena uzovula umdidi uyanya la wena. Siqiniseko wena, angikwazi amaphumulo noma wakephi, uyinja kabi wena. Phuma nje emsebenzini yethu, special wami, phuma nje.